ngathi ngizokubulala mfethu. Le unamanga wena engeke malanga ngizokunqubusa. Uzonqubusa. Uma wena ngishaya lo. Tololo. Bafuna ngicambela manga bafethu. Singicambela manga kakhulu ngane bafethu. Angase ngikhulume bafethu. Lengane bafethu anginayishini namba zabo. Siphumela ngaphandle. Anginazi namba zalezingane bafethu. Sonipha ngasikhathi ukushaya. Anginazi namba zalezingane bafethu. Mina ngifonelwa umlele. Siphumela ngaphandle. Anginazi namba zalezingane bafethu. Yiso leso sikhathi nakanjani uSteteleka uzogaleleka. Ngikubingelela mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uSteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudu. Ngikubingelela bukhoma kwiSteteleka Media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje sibhalela umndeni wakwaShezi osekhoright uthe ngithatha uSteteleka uzosihlalisa phansi inkulu inkinga sesitulekile ukuyidingida sisodwa kodwa sesidinga wena. Okwakho ke ukuthi ungasayi indawo usho kanye nami uthi asambe mbukeli Athi isizathu ukuthi bangezile athi ngoba kwaphuma i-protection order. Sengiyayichazela ke ipholisa lapha e-police station. Cha, akuzona izingane. Omunye wabo abafana labo uKwanele owafika elethe i-protection order. Welethele lengane yona kakhulukazi ehlala la. manje bona sebefuna nosayina epolice station Sebefuna ke manje ukuthi asiyeni epolice station. Mangithi mina sishilo sathi akekho umuntu ozoshaya omunye umuntu. Sizokhuluma uthi cha sathola icala. Ngithi bayeqa i-protection order. Bafike bayifaka babuya bazokhahlela icala 2 times babuya bezokhahlela icapha ukhona lengane ephakathi. Iya lokho izingane ihleli ngaphakathi libalele ilanga ihleli inqunu ihlalele ngephinti ingane. Yabona ngesikhathi sile singena ngaphakathi yathi hayibo hawu kanti nini amalume bangena bayikhulumela ukukhwenza kwabo baphuma bama la emgwaqweni. namhlanje sebeyabalela Namhlanje sebeyasibalekela kanti bayeqa i-protection order yabo. Bayeqa 2 times. Beyeqa i-protection order batshelwa la ukuthi njengoba nanifake i-protection order akumele ngabe niza la ngoba ayekhona namaphoyisa ngalelo la. Yes. Ayifikile. Okay, nathi ke la ngifuna ukuyithola khona. Uma bekhipha ingane noma abazukulu bakagogo bathi beyephi? Abasho bathi abayibonele. Bayibonela kanjani ngoba bashiwa khona? Bazalelwe la, bakhulela la. Bazalelewe la, uma wabo unobe khona akakaze ahlale nabo. Okay. Umhlali wabo nabo bekuyimi vele. Ngesikhathi kade befike nephoyisa ebabehamba nebephethe itayitela babethi lizokwenzani lelo phoyisa? Bathi lizokwenza nisenzeni ngoba phela ngihlala le. Wathi ulo umalume sebenetayitela labo elithi bona. Ngase ngithi mina nilithathe phela leli tayitela ngoba thina ngalana siphethe elinanani incwadi eshoyo ugogo ukuthi wesuke kephi elinanani inamba yakhona yenu. Yes. Wathini ke lo malume ke lokuthu uyena umuntu ke usomaqhuzu wathi uyena umuntu oyindlalifa la ekhaya. Ngase ngitshela iphoyisa wathi mina ngisacela ungibukele isignature le ebese ungibukela le ngala eyesifundiswa le yabonakala isignature umuntu ofundile nesignature umuntu ongafundanga. Uzoyibona futhi mangabe sifika lapha because for sure bawaphethe nabawabo ukuthi awafani uzobona. Okay. Manje babethi mina ngifuna ukuthola into ukuthi babeze bethi beza nephoyisa babezokwenza lalizokwenzani lona? Ufika kanjani? Lalizomkhipha. La ngoba mina vele ohlala lana. Okay. La selifika libanjwa yini ukuthi linganikhiphi? Laba nje umthetho ukuthi bathi befika. Okay. First bafike la badelela uyangifonela ingane ngangikhona ngekho le kude emakhaya. Ngangilapha ezantsi ngase ngithi mina bangilinde. Ngicela ningilinde. Ngagibela nethwa sala kama elilo nebelihlala la ekhaya lihlala nezingane noma. Ngagibela nga-Uber ngakuphuthuma ngithi ngiyabaphuthuma. Ngathi ngifika sebehambile abafundi. Ngase ngihamba ngiyakomunye ubaba. Ngeke ngimveze okwamanje ngoba ngazilutho. Ngaya kuyena lo baba was-attenda wasikhiphela amaphoyisa afika amaphoyisa. Okay. Amefika amaphoyisa abasasekho. Sebekhahlela icapha bahamba. Ngathi mina bangilinde ngiyeza. Yilanga ke lo osiya okuyilona ngithuka ngayo. Mangithi ngizokwenzela uma itila makuthiwa uma uthi ucela ngimenzele ilade ekhaya. Uma ngithi ngizolenza ke ngithi ngiyambikela
wabe seyangithuka-ke wangibuza ukuthi ngiyini mina ngubani ngwakabani yabo ngathi oh yimi lo ongasamazi udadewini awusamazi ngathi okay kulungile ngishadile kodwa ngiyabuya ngizothetha iy'ndaba zasekhaya lithi elami ngifanele phela mina ngikhulume iy'ndaba zasekhaya uma ubehlala kwami iminyaka ewu-8 uma ufike eminyakeni ka-9 bengihlala naye lapha kwaNdlela ezansi uma ebexakwa ingane yakhe ubhuti lo osezoxosha iy'ngane zikadadewethu endlini ngoba ibimala inhlakomuzi ijikijela umanga mali and uma ubesemdala but ubeseyidula ngamthatha ngababikela njengabafowethu esingenankinga ngababikela wazi wathi uma mntanami bayeke mangifile umkhwenyana uyongcwaba ngisho angangithatha ngisetafuleni umengcwabile nje umkhwenyana kuphela hayi-ke bayihlalela noma wamina kodwa izinto zikama zilapha kimina zonke ezikababa zokushona ukabhuti wami kuhlala kimi zonke nje iy'ncwadi zala ekhaya ugogo wehlisa nje isikhwama esiney'nkcukacha zonke abayidingayo kuhlala kwami alright yes okusho ukuthi-ke sisafe ngakulelo side kuhlala nje kwami mina ngintshontshanga bona ngoba bathanda ukuthi kubona bahambe bayokuthatha ngokuntshontsha mina ngintshontsha i-ID ubhuti wami mase ngiqedela ubhuti wami i-ID le ibikumina nesitifiketi sikamase okushona ngoba zonke izinto zamazi kimi yes ukuthathe ngokukweba kumina ngoba ufike wathi kimi ucela ngimboleke i-ID kama nesitifiketi sikamase okushona uyoklema imali yakhe ka-Afbob okay akangenanga futhi kwami ngabe ngithumela iphutha wama enhlakomuzi wathatha wakuthumela ingane yomfowethu omdala owayengilamashona wayithumela ingane angihluphanga ngafike ngayinika ngoba wathi mfowethu ngizokubuyisela alright kuze kube namhlanje kuze ube namhlanje emvani kwalokho kwaphela but 2 weeks yaqala indaba yeni kwako ngazi ukuthi hayike and futhi nezithombe zomuntu owabakhiphela amaphepha lapha ka-housing zikhona futhi okay yes kulungile asiyibambe kanjalo indaba yemoto yalunga noma si-request mina ngine-epic request ngoba phela ubhuti lo uye esontweni nangomunye othi ngimbuze umandla uthi ngiyangena ngibulala but mina ngikaze ngisho lutho wathi hayi into engenandaba naleyo wemntakababa ngoba vele sekukuningi okuthiwa sengikushile kuwena ukuthi mina ngizokwenza ngathi mina sengiyanesaba nonke nangey'nhlambe eningelekisa sona ngafonela usisi wami omdala uthe usisi wami-ke yena uya e-CR yena ngeke akhulume nje nami okay yes nokuyezwakala nonke anama-app mina ngicele laba ngalesi zathu qatha because ngoba sokuthi kubuye kuphambane imimoya yenyuka imimoya ngicela lo sisi ukuthi sihlalise phansi thina ngoba siyifamily sikhulumene akuzukulwa akekho ozoboshwa sizokhuluma njengoba besizokhuluma kunani ngoba ngifuna sonke sibe mana mntaka mawuthi ucele lo sisi lo ngesikhathi usho kummeli washo ukuthi kukhona umuntu ozomcela ecaleni bafo njengoba ungividoraza sekuyiphutha lo lenzayo lalela ayilungile ngibaba lalela and okunye mntaka ngicabanga ukuthi njengoba ukuthe kummeli udinga thina ngithi uyena othe mina ngithe ngidinga mina okay kulungile njengamanje thina sikudinga ukuthi zondane nawe Sitololo njengoba sila angithi usisi akekho nje manje ngithe usisi nimfonela usisi ngamfonela wathi akaze afonela umuntu so njengamanje mina bangicela ukuthi mina siyingane zikaMamdluli sikhulume nje singane zaMamdluli sishe sikusho ngoba inhloso yethu sicela ukuthi uNakhuzane uZondani asenzele i-affidavit la ngaphakathi and into emenza ukuthi angakwazi ukwenza i-affidavit is because inkinga yakho ukuthi kufanele ezwe ngawe ngoba uhlala kwakho so iyona into emshayayo Zondani wathi ufuna ukuzwa ngami ngobuhlala kwami ngikhona phela into ethi into njengamanje bafowethu ngicela Sitololo uthe ufuna sihlale phansi sikhulume sixoxele angithi njengoba silana nje bafowethu besingazi ukuthi sizoxoxa besingathi sekunezimpi ezikhona khulumeni nawe futhi isikhathi eside efonini ingoba bengifuna ukuthi sikhulume sizwane sizoxoxa nje njalo sizoxoxa mina ngisamchazela kwanele uqatha ngathi ngiyamesaba ngathi ngizokubulala ubani lo ozotshelayo ukuthi uthe uzokubulala ukuthi kuzomela kufonele uthubalo twathi angase ngikufonele nanto ke iphutha kule ngane bafowethu nanti iphutha
ngale ngane ezingicambela amanga la Umfana ngane wasekhaya udukile kumanje asimazi kodwa kwesibe nje Ngicela ukuyibamba la mfowethu angithi ukuze kuphume iqiniso umuntu omtshela usibani wathi akuphume lowo muntu ke okuwuyo ekamba manga bafowethu anginayo ingane inamba lengane le ngane anginayo inamba yayo le ngane sengifonelwa abantu abaningi bengisabisa ngithi yabo bethi mina ngifuna ukudayisa umuzi kamama ekhaya and bafowethu lokho engiusho ukuthi sifuna ukudayisa umuzi kamama ekhaya kuyiqiniso bafowethu ekhaya mase sifuna ukudayisa umuzi kamama lo la ekhaya sifuna ukwakha ekhaya hayi ngoba mhlawumbe sifuna ukudla imali yabona into esho sifuna ukwakha ekhaya kuvula umuzi kamama nobaba ithele ngane leni ngifonela ngelinye amalanga yathi awudayisa umuzi osemakhaya ungadayisa umuzi unamathuna la egcekeni uzothenga ngababa nomali kudayiswa lowo muzi iyona bafowethu abanje wasila nje bafowethu asikho isicelo banamathuna nabo bafethu abantu ekhaya bafowethu abaneqiniso futhi nabeza ukuthi kube ngazi ukuthi mhlawumbe kuzoba nenqushu futhi laba bafowethu laba basikhulule awudayisa umuzi kamama Asibonisane unomuzi nabo, wakhe nawe unomuzi wakhe uma wabo Sidinga laba labo bafowethu bethu. unomuzi yabona nje kuningi bafowethu ngicela ukubuza Mana kulunga sisacela ukuxoxa nawe mfethu sobobili manje bekuthiwa singabi Sicela ukuxoxa nawe sondani nawe sibalola ngithi sibizwa wena la ma kuukuthi bafethu anifuni isixoxeni ngale nobobili besikandingane nobobili Sitolo lo wenza iphuthu ukuthi ubize lezingane ngoba lezingane bekuthiwa sifunela thina nawe akasho ukuthi afuna ngalezi ngane ela wena nawe nephutha sitolo nephutha ingane kuthiwa singabi Mayo sendiyasixosha khona lengane ethi mina ngathi ngizokubulala mfethu unamanga wena engeke amalanga ngizokunqubusa uma wena ngishaya lo tololo sincambela amanga kakhulu ngane bafethu angase ngikhulume lengane bafethu anginayishini namba zabo Asiphumela ngaphandle. Anginazi inamba zalezi ngane bafethu Sonipha ngasikhathi ukushaya. Mina ngifonelwe umlele Asiphumela ngaphandle. Asiphumela ngaphandle. anginazi inamba zalezi ngane bafethu angicela ingane safasha wena ngicela nithuleni abaphume laba abawu2 basuka ababhilongi laba bekuthiwa sibe umndeni bafesa bekuthiwa wesibe umndeni umele uthi asihlale ecaleni sibonisaneni ayide umuntu ongafisitayisa umuzi ezothiwa yena ibhayibani buy off basaleke emzini ke basinyeze ke angikwali kodwa manje inkinga into eyenzakalayo besizokhuluma kanjani ke amashu yabo bese banenkinga sizoyikhuluma kanjani ngeke ikhulume ke lento ngoba kunezingane ekuthiwa singahlali nazo ngoba nazi ngane igada yile nali nodadebeni awusizwa ngabafa ngathi ngizokuthoza ngamasende kumali uma izongithoza ngamasende le hayi bafayi angidingi vele phumani entweni zami nosisi sikhuluma izumndeni hayi nina asidingi hayi lungile sifane ngithi wathi ngabulali ngani yakho Nini bafethu manje sesikhulumeni phuma emzini wami vele wakho mina lokhathi phumani ngingumthatha thina phumani saqala ngathi nini angihlanganisa umndeni bafa sikhulume nosisi bangabe kuqhophololo Alibadingeki laba abawu2 uthiwa singahlali nabo ngoba ibona vele baqhathile ekhaya futhi kunje nje ibona azwani nina fanele ngicela nithule abasuke laba sokhuluma imaphela mfethu nesukana ngithi ngilinde akekukhuzeke uzake phumani nibonile nina fanele ngithi mana phela fanele khuzeka mfethu benecaleni sicocela ngicela akweba bafethu ngeke size sixoxe khuluma futhi kamnandi nazi ngane ngafuna kahle sicela kwesibefa nangizwa bafethu nangizwa madoda ngicela sibefa thina sisusama lapha sixoxe soba 5 ayisukelisa ngane siswami simene ecaleni Tololo ngangizwa kanjani asele sibe kude siyaspeak ekhaya
Asizwani kuyimanje sothi ngalezi ngane. Ngiyazi ukuthi Kwanele ngithe khuzeka. Khuzeka ngilinde. Kulangilwi ngilo lo baba. Angizwa ngithe Relax. Puti ngicela usondele ngapha. Ngicela usondele ngapha. Ngicela ngithule. Ngipike phela kwesibili. Asilinde akwesilisini kwesibili. Angengisokusimama lasemusayini. Ngifuna ukunitshela ngani zadadewethu ukuthi nina Bhuti wami, one day is one day ngani. bhuti wami. Faka nje ekhaya wena. Lungile. Qamba manga. Mina Kodwa manje uyasijikela usaziye manje. Bhuti wami. Umele afube sebenzi. ufaliwe phela namhlanje isona. Just Akwesihambeni siyoxoxa sodwa. nasihlanganeni Kwesihambeni siyoxoxa sodwa. inkinga labafowethu. Asihlaleni sixoxeni kodwa izingane zethu. Kwesihambeni siyoxoxa sodwa. Kodwa ukuze nizokwazi ukukhulumisana kudinga ukuthi nikwazi ukwehliselana imimoya bese niyakwazi ukudinga But iduda. we need, ngicela ukukutshela sisi. Sidinga ukusuka. Angipheki. Uyangizwa? Angikuphikisi futhi kulokho kushoyo. And nabo ngishilo ngathi Ngifunde angisafisi kangcono ukuthi kunawe. nizwe Ngilinde mntakama, ngicela siqhele. Yabona emagwaxoxa le 5. Akekho umuntu ozo-eda umbono ongafanele ngoba siyazana thina sisu sikaMamdluli. Uyangizwa? Thina sisu sikaMamdluli. Siyazana amabala asekhaya. Yazi? Sizala uma siyakwazi ukuxaka kwasekhaya. Ngicela wena sinike ithuba sikhulume thina sodwa ngala. Sizoxoxa thina into ebekade siyizelela. Ingakho ngithi sisi okade engabalekile kulento akade izevi ukungena kule conversation yakashezi. Uyangizwa? 1 2 3 4 5 unumber 10 ekhaya. Su10. Inkosazana kamaye isekhaya emzini wakhe. Ubafa uyifonela. Washo sisi ngofika ngolosithathu. Yes. All right. Okay ngoba besiphuthuma ukuthi ubafo uyagoduka. Uzoqeda ukuba nodokotela enze njani? Awubuyele ekhaya isikole. Basihlanganisa ukuthi sibonane naye. Siqhubeni iprocess yethu. Uyangizwa? Yes. Ingakho ke mntaba, nangizwa bafethu. No sikuzwa kahle futhi. Ngicela mina besikhulume thina. Abona uma ashada khona. Wazala obani? OS noQatha noZondani noStone nokwanele. Sengicela ukukhulume leyo team. Ngomagcene ekhaya. Angiphakamisa ukuthi ngumagcene ekhaya. Ayikho inkosana ekhaya, imini inkosana ekhaya manje. Sengiyanitshela. Imini inkosana ekhaya. Angiphakamisa kodwa lokho ekhaya. Imini inkosana ekhaya. Ngicela kwena isidedele. Ngicela bafu ngiyanicela Ngicabanga lokho mina ebengikusho ukuthi benginihlethisela laba abantu balapha eceleni benithi anifuni ukukhuluma nabo. Nangizwa ngicela laba kashezi bakhuluma sisi angikho kabi baba ngizwe kahle ngeke size sakhuluma xoxa Abakwazi phela ukukhuluma kukhona thina anganibacela nina ninodwa. Lungele futhi ngaba khona. Abakwazi Khona nina ngithi bayachaza ababathini ngaba khona abanisiphele ngaphandle nami futhi ngajabula kakhulu kubona nilalela into yabo manje ayikho ngeenyawo ayikho into ezokwenza mina sixoxa yeneke asixoxeni ke Abali-ke bayavuma ukuthi ningathi ukuthi shenqa bese yabona manje ngiyanicela bafethu ashawo bani yezwa ke asihlanye la ekhaya asihlanye la ekhaya bathi singasondela siyabona ukuthi uyajabula abantu uyihlaya Laba nje usuba fugathi siyabula nina. Hayi bafana. ngeke size sishaye mfethu thina ngeke hayi ngeke Shawelani. asihlanye la ekhaya Shawelani. Ngoba seniyodwa esikhuluma ngayo. ngeke umuntu wakithi aziyikhuluma lapha makuphakama umsindo laba abantu baneza indawo bazokhonona. Isibongo ngisalikhumbula igama. Yathi iwummeli kulungile. Yathi ke iwummeli mina. Sakhuluma nayo. Yathi yona into ya last week mangaphosisi sakhuluma nayo saze ngatshela mina ngathi angikwazi ukuvele ngimane ngiyosayina iphepha lela bathi angihambe ngiyokwenza affidavit ngoba uma ngo 2020 wathi uma esaphila ufuna ukushintshela lo mntwana indlu
okay ngalinda ukuthi ke uzomshintshela wafika futhi umfana osekhaya kumina ehamba nomakhosi wakhe ngoba mina ngangibhizi ngaleso sikhathi esigodlweni ehamba nomakhosi wakhe bathi angisayini uma ngoba wethe uzoshintshela uAC ini indlu ibuyele kuyena Okay. ningashawa imoto nangempela ke ngalinda ukuthi Kuzokwenzeka njengoba umama eshilo. njengoba umama eshilo Yes. kusho ukuthi sisalindile ukuthi Uzoshintsha. ngezwa sengizwa ngendaba kuthiwa angazi noma bazileni la eGreen Park babehamba nobani angibange ngisabona because ngangisele kwami maningi sifuna ukulungisa lento ngoba manje uyayibona lento le ngiphakathi nendawo kubhlunga angikuthanda ukukhuluma mina nomsinda angikuthandi Okay. kodwa uyayibona manje lento endlela ekutheka ngayo ngidonswa ngala nangala ngenxa yani yaleli phepha athi uma alisayi baye ngambuza ke mina uma iPhone ngathi ma why uthi uzoshintshela uAC yedwa indlu na ungakhulumile nabo bonke ngeke nibe inkinga lento ekugcineni Okay. lathele kama hayi vele uAC wamagcino la ekhaya na usisi ngicanga ukuthi uyayikhumbula lona okay utheke uMax ngisalindele ukuthi mina ke bazoye police station nalelo phepha angibonanga kodwa kiwe police station kwathi waweziwa la angazi ukuthi waqhubaka kalani ngezwe sengifonela lo maye sethi uma hayi angisamshintshela uAC manje niyayibona lento mina angisazazi manje ukuthi ngikusiphi isimo ngoba ingala mina mangisayina lo phepha le affidavit uyahlakazeka umndeni yilaba ngala mangalisayini uyabona manje ngicela bakithi angazi noma kufanele ngithathe intambo ngizihengele ukuze ngibe right because uyayibona lento Uzoyiphendula ubhuti moya masuqedile. wami Okay, kuyezwakala mama. Ngicathi ngiyamuzwa umntaka babutho uthi Yes, ngimzwile mina. we like something like uyayivuma ukuthi Umama wakwayiphimisela. okay uma I was not expecting ukuthi khona into mina engizoyinika uma into engangilindele ukuthi ngenze njani mangabe sengi-right sengiqedile ugama ngangibeka lobola sengizozama nami ukuyizamela indawo yami izakhela umuzi wami uma kweni request suke emgwaqweni mkhulu ngangifika ngibuye egoli ngangifika ngibuye egoli utheni uma uthe ngangihlalele ngangibele check survey edrobheni Yes. wathi uma siwoza la ngathi mina yebo gogo wathi mntanami lo muzi ngicela ukuwunika wena Okay. iquestion yami yaba yodwa ngifuna namanje futhi Siyibambisise. niyibambe sithi ningasuke mina ngathi ma wanginika kanjani lo muzi ube wazi uthi uzele abatwana bakabanye la emlonyeni bayakhuluma abanye bayaginqa kuzoncede kuzwakale ukuthi lo muzi usunike mina Bese kusukumsini. kusukumsini Wathi unginika kanjani ngingedwa ungababizi uzobatshela. uthe uma kumina esimntanami lo muzi owami Yeah. itayitela libiza abani mina njoba ngikunika lo muzi nginika lo muzi mntanami ngoba umagcino wena uyindlalifa yami Okay. ngathi mina ma okay yazi ma uma wenza into kumele ibe nani egcineni Fakazi. yes wathi uma sasetha indaba yephepha yabona sisi Yeah. umoya wami engcono uthiwa inkathi uma ethula nami uNkulunkulu wangithatha Engasho kanjani. ngani yabo lo muntu osemva kwami lo gqwebhe lemnyama ngithathwa imoto yakhe nendoda yakhe iyangidrivela noma ngiza la Oh, before ngibuyele phi eGoli okay. niyangizwa bazalwane No, sizwa kahle futhi mina ngizwa kahle. ngihamba wekhona niyangizwa that time kwakusekuhle emva kwami nalo ngemuva webhola lemnyama angazi noma mhlambe wengipretenda yini ngalesi sikhathi yena wathi malume ngoba ukhokho sekunile lo muzi vele wena uhleli nathi la asihambe sokwenziwe sahamba safika la kwenziwa konke lagcibizwa kwakunina ulondiwe ule uma sasu4 uyangizwa safika la lafunda iphepha langenwa yini isicebiso
Yangithi ngifuna ukuyiqhubeka, ngifuna ukuyiqhubeza lento ukuze bafethu nangenye ilanga noma ngifa nisho ukuthi ngayisho. Kade ngihlala eChatsworth bafethu. Nginendlu namanje abafethu la ngibona laba bafethu banganitshela. Nginendlu eChatsworth. Uma bafethu uma wafona wakhala. Nangizwa wakhala uma wathi ace tanami ngoba wena wakagana. Ngicela ubuye uzohlala nami. Ngathi mina manje ngobani? Wathi abantu engihleli nabo banjani? Bayangihlukumeza. Yangizwa? Bayangihlukumeza, ngibize ngihambe ngiyohlala kaStololo. Ngobani? Ngihlukumezeka angithi. Okay. Ngabutha impahla zami zonke eChatsworth. Ngabe ngazohlala noma. Ngihlala noma omunye hlala endodeni ngasekho. Umuntu ohlala endlini, abantu babehlala endlini obani? Ingane zakhe. Omunye kwazi kwashaya isikhathi sokuthi uyagana. Engemnini ekhaya, esebenza ngithi. Laba abanye eqinisweni babe ngebhizi ekhaya. Namanje ngase kuthiwa hamba ekhaya. I don't think ukuthi ungabafica. Njoba kuthiwa umunye udukile, suspect ukuthi oyedwa owabafethu. Wabalisandle kunyamaleni kwakhe. Uyayizwa? Ngisuke ekhaya mina ngilanda uma eChatsworth, wathi ngizohlala kulomuzi. Ngomlomo wakhe uma wenze njani? Wathi thatha lo muzi. Egcineni ngithola igama elithi uma wathi akasafuni lo muzi. Ngifuna ninizwe lento. Nina encathi niyawazi bafethu umthetho. No, iyezwakala bhuti. Uma wese khansela le phepha silence kwamele enze njani uma? Kwakumele uma abize bani? Uma mina akashonanga singakhulumisana naye. Ngigcina ukubona nayo uma kanti sezohamba ngaya kaSisi. Kuwe ngasenhlala kaStolo. Ngaya kaSisi kephi? Saxoxa noma. Uma kwakumele enze njani athi ace? Angisakuniki lo muzi. Yes. Asenze njani ke? Asambe siqala phansi sisuke. Kubhalwe iphepha lokuthi ace wena you are not allowed to take over lo muzi when I'm gone. Yeah. So mina bafethu sithema mina ngisebenzisa ukuthi umuzi uma ubeke ezandleni zami. All right. Uma mesihambele emhlabeni. Hayi ukuthi bafethu mina ngifuna ukuthatha umuzi kama ngiyolungisa umuzi wami lo. Nomuzi wami uphelele. Ipurpose yami ukuthi masidayisa lo muzi kama ekhaya ila kulele khona ubaba noma kwenzekeni kwakhiwe kwenziwe zonke izinto eziyimfanelo okumele zenzeke ekhaya njengezindlu ukuze masifuna ukoshisa impepho senze njani Benani ekhaya. yes samaZulu ngeke bafethu ngijabulela ukuthi ungawumuzi la kulele khona ubaba noma angithi angivumelekile ungena kulo muzi manje la eQuarite. Uma mina ke kumele ngoshisa impepho. Uphelile lo muzi. Ngizoyishisa phi impepho? Uvalwa ubani ukuthi ungasangeni emzini kama wakho? Ngifike ngoFebruary la. Okay. Ngibuyele khona. Yes. Ngiyafika. Ngahamba kwakumina sasama sobathathu. Ubafo lo akafika ngisho ko10. Wasala ko13 ngasemzini kaSisi wami umdala. Yes. Sayinyukela sobabili. Safe ubafo wayithengela uBrian ngangena komunye umuzi before ngingene ekhaya. Yeah. Sathi mase sidlele bangibeza sadla lapha ngasendle. Emva kalokho walusiya asehle siyobheka ekhaya ngehla. Afethu angaze ngale imali ekhaya. Kodwa ngaze ngidla amaphilisi okuhlanya. Kodwa ekhaya khona basemisa ukuthi ngoba ngale imali ekhaya. Ngoba mina nginenkinga mhlambe yogula eyamafidi. Angihlanye ekhaya. Ngafika phusha isicabha kanje. Ngcono ngithinta wena ngqo. Ngaphusha isicabha kanje. Ukuphusha isicabha kanje i-answer yangena i-call yangena nginanku. Umntakama. Okay. Bathiwa mina ngitheni? Ngingabhakela isicabha ngoku. Ngingabhakela isicabha. Emzini kama Sifakwe yimina leso sicabha. sifakwa bathi isicabha. Niyazi lo niubone lo Uhamba nayo. Safakwa yimina. Wasikhathela yini isicapha Bethu njengoba wafika wanokha ngqongqosi kwathuleka. Ngathi nabafophusha ngoba vele sesicabha Ngasiphusha. ngasifaka. Zanga ufaka. kodwa igama lithi i-call in 5 minutes.
wangena. Inhloso yethu wakubheka ngangifuna ukubheka isigubhu sikagesi ngoba nemitha lamanzi alikho. Ekhaya. Yabo. Ngoba ugesi kade Uyasebenza. bawuntshontsha. And eyodwa yazi angifonela athi ke wesiya basipheza ngoqatha ngoba basasibiza ngomalume. Woza uzolungisa indaba kagesi emzini wakho. Angithi kumuzi wami lo yana Ngoba sekunenkinga. ngoba sekunenkinga. Okay. Angithi yabo. So njengoba sizochecka nje ukuthi ugesi uright amanzi ami kanjani. Yes. Yabo. So sithe sesiyathola sekuthiwa hayi no safika sabulala isicapha kwashutha. Isicapha safakwa yimini. Ngabula isicapha safakwa yimini. Ngiyabulala lento yakho. Sathi masifika nobafa sosifaka safika isicapha sasifakiwe ngathi sasifakwe nini saseyinjalo. Sasifaka nangu umuntu. Safika savala enye igebhu ngama-blocks sasuka nama-blocks chatsuet nesihlabathi nosimende nesicapha yonke into. Savala lo gebhu leyo safaka isicapha esiright. Okay. Kuphela kwashoda ukuthi ukhe asufakanga. Ngoba intombazane udadewabo omncane wathi hayibo malume singawufaka ukhe ningaziniphi nikhathaze ngokhe ningawufaki. Okay. Masifika thina ngakafakwa njengoba nje sinokha kuthulekile. Niphusha vele ngoba Uza ulange emumva. What is ngitshela Sangena ngabuka ngazathi mina hayi kuzomela ngikhuluma nomunye umuntu wakamasipala engimjwayele. Azosicheckela mhlambe lo gesi ukuthi mhlambe yini edinga ukuthi ulungise kona ngoba awusasebenzi. Okay. Kodwa uyasebenza ngokwakho. Imitha lamanzi kumanje alikho kodwa khona amanzi. Yabo. Okay. So iyodwa thina bafowethu into esixabanisa nabafowethu abangafanele understand. Yabona lamakhaya ukukhulunya ngawe ekhaya. Anakwe yimini. Bangakunamba bakhona anakwe yimina kakhulu. Wanake lamakhaya angakasebenzi ngisho umsebenzi ora ngisabamba ngiyeka. Kwena ekhaya ngihambe ngekhaya ngifica ukukhula lingaphezulu kwami ngikhale inyembezi ngingazi ukwenza njani. Fike ngihlakule ngishiye kanjalo ngibuye ngize eThekwini. Aqhamuka amatoho abafowethu bengibatshela bengifaka abafowethu izandla makwenzekile benama ama-aphawu. But ngazama ukuthi ngilungise ikhaya. Bayazi abafowethu bengibatshela mangekhaya bafowethu yokwenza u1 yokwenza u2. Umama ulele phansi umama waze washo ngenza inkonzo abazalwane ekhaya umntana wami washona. Ngathi mina wathi uma batabami ngiyabonga ukuthi lo mntwana lona ukwazi ukuhlakanipha namhlanje ngiyazibotha nginekhaya. Lo mntwana umvusile. So ngifuna ukuthi bafowethu ngithe umama mengasekho ngayikhuluma ngathi bafowethu kodwa lo muzi usequarate bafowethu ngoba uma kunonyaka lakho nomama ngamthatha eThekwini noma wengenzama uma wengenzama yokumention sleep ngathi mina ma ngicela ukuthi udlela ukhisimuzi ekhaya angani uma ushona ngo2023 kwaku 2022 kwaku December ngamthatha umasana ekhaya umama wafika wathi mntana mama ngiba ngcono ufuna ukwakho round kamkhulu ozala umkhulu ubabweni Yeah. ufuna ukwakho round ozala angazi wachaza nje angibazi mina Yes. mangaqamba mangwabala uRand about 3 wabala ngisho nowakhe wathi bathi abamnami kufanele ngwakhe phela ngomakhodi la ekhaya Yeah. ngathi mina mama khuleka mama hayi khuleka ngizokwakhela uRound umama mama washona laba uRound labo khona sesengiqalile usumngaka la round lo yana uthe mangiqala lo round lo yana kwasho nomsebenzi kamama sasesihlelile uyasondela ngathi mina bafethu uma ukuthi lo round lona ngiyaqhubeka ngithi ngawuqeda shuthu umsebenzi ophinda uhlehlela kanti nami ngoDisemba ngifuna ukuyekhweni lami asizenze umsebenzi kamama then ke so isiyabuya into ukuthi ngeke bafethu lo muzi mina sekhaya ngingawakha sengiyasebenza manje kancane ngingawakha la muzi ngengedwa sekhaya kodwa ithi into yami akona umuzi wami la yikithi lelana mangase kuthiwa mina ngiyashona umngamo uyohlala kanjani kulo mndeni onjeni so ithi into yami ke mase bafethu hayi siyabonisana bafethu lo muzi asudayiseni lo la ngoba bafethu masudayisa sizothatha imali asizukuyidla so mase sidayisa sizohamba sokwakha ekhaya umuzi ube khona umuzi ube right. Okay. Angazi ukuthi yini elisana. Nanku kumbuzo wami ukuthi bathi bona mabefonela uSteteleko ugogo washiya kunabazukulu la ekhaya. Umbuzo wami uthi ke ekudayiseni kwenu lo muzi ola eCorrywhite abazukulu bazobe bengavaliwe yini ukuthi beye ekhaya leli ikhaya nithi nizolilungisa. Izwa ke siswami. Njengamanje uma bekhuluma bathi sabaxoxe ekhaya basho kanjalo bathi sabaxoxe ekhaya kade konqatsho umama bebesekhaya kade sokhumula abanye babo bebesekhaya base bexoxe ubani ekhaya base bexoxe ubani namhlanje bathi sabaxoxe ekhaya kunamhlanje umfowabo kuthi udukile kuthi uyimina ngami angimazi ngisho kumazi yabona nje kumanje sister nginenkinga yokuthi ngifonela abantu engabazi ngitshela umfowethu udadewethu athi kumina suthe ngami
angikhulumi mina nomuntu ongasile ekhanda ngizoze ngifonelane nabo ngoba kwenze njalo ngeke ngafonela omunye umuntu angisuke eFryhead hayi ngaze ngami impela emgwaqeni thina emsebenzini akufanele ukuthi ume nje emgwaqeni kufanele ume nomsekhaya la usafe khona ngama kwapho ukuthi ngime ngilalele lo muntu engisabisa mawudayisa lwamuzi uthi ingane izohlala kuphi njalo njalo akudayisa uzoba angimaza lo ngazi ngathi mina ifuseke wena manje yabo so into yami ithi uma ukuthi bafethu umuzi osekhaya uyafa kusho ukuthi kahle kahle uma ukuthi umuzi lo sekhaya la kwala khona umama noma baba noma uyafa akuphele nje kumndeni omunye ozwana nomunye kobe kuyibonus ma ukuthi iyaphela umuzi wasekhaya ufe akuphele ngokuthi sizwane ngoba njengoba bafosila nje manje ngikhulume ummeli uqale wathumela umfethu wathi ufanele kune form wathi kodwa mfethu into yena ayikwazi ukuthi iphusheke kudingeka ukuthi lo wasayina la ongudadweni ayokwenza affidavit la enza khona la e-police station ngamtshela umfethu wathi mfethu kunenkulumo kanje wangichazela naye wathi bafa angikwazi umane ngosayina fanele ngikhulume noma kanokulunga nangu udadewethu kumele ngikhulume naye okay so ithi into yami ke ngikhulume nommeli kunenkinga kanje mhlawumbe ngakukwazi ukuthi ukhulume naye umtshene ukuthi yini kungani sifuna ukuthi yini oyifunako ukuthini wamfonela uthe memfonela wakufonela baba baxoxa kwacaca ukuthi fanele inkulumo idlulisele kudadewethu udadewethu ummeli womfonela udadewethu wathi udadewethu ufuna sibonane sikhulume ngama-VN la ummeli bafethu ngoba besikhuluma nakuma-VN wathi ummeli hayi kufanele sibonane sikhuluma udadewenu usho kanjalo wathi mina mfethu lapha emzini kamama kwaba nokuthi asisadingeki siye lapha sizohlanganela kuphi ngoba ngeke futhi siye nakwakhe washo wathi waphinda wabuyela kuyena uze wathi mfethu wena kummeli wena uzozama ukuthi wena ubizwe amaphoyisa bese wabizile phela ngoba kuzoyiwa azoya kuphi so selithe lethu kubafethu masela endle no bafethu ngeke asambe thina se-police station thina sifike sibike udaba lethu ukuze sazi ukuthi uma siya lapha yana akufanele seyiqhamuka izingane zezithi sihlasele and umfowethu lo la e-police station ufika watshela ukuthi bafethu ningayivele khona lapha yana ngoba kusengenzeka njengoba kwathiwa ningayi lapha yana mangase kuthiwa manje bayafona basenifike enzo 1 no 2 vele incwadi akanivumeli ungcono beze la mina ngazi ukuthi la nje wasilana nje sizoxoxa ezifamily ngoba inhloso yethu ukuthi umfowethu lona senze la affidavit e-police station ibe right uma sezithi lezangane ngeke azayenze lo affidavit le engingakwazi ngoba kade mina ngifonele udadewethu omdala uma walesa ingane kumanje uthi ngimthola ocingweni ngakhuluma naye kakhulu washo wathi bafethu nama ngazi ngizothina ngoba lezi ingane zami lezi le nenye igqoke ibhruke lemnyama yathi yona wabulala ingane yayo lo ngane lokuthiwa yabulawa umfowethu lo ngane ekuthiwa sayabulawa yimina ngemoto ngangingekho nakuleyo moto leyo yabona into le so hayi ngoba bekhulumisana kahle wathi njengamanje bafethu mina ayikho into engizoyenza ngangizokwenza kanjani kodwa mhlambe into engayisho ukuthi njengoba bethe bazongifonela abakaze ngifonele lo muntu udadewethu uthe ingane zakhe zimfonela mangifonela udadewethu hayi angaze ngifonele lo muntu bafa wathi kodwa wenze kahle wafona ngoba ngiyafisa ukuthi kube khona ubudlelwano siyifamily encane kakhulu so 6 thina ma siyifamily encane kakhulu akufanele ngabe kunengqoshinqosho kanje so umbuzo wami uthi udadewethu uhlala kwakhe emzini wakhe umfowethu la unomuzi wakhe uma walezi ngane nomuzi wakhe ngithi yabo uma walezi ngane ukhona uyaphila ngithi ngitho ngihlala nengane zami uhlala nengane zakhe nawo nengane zakhe nawo nengane zakhe udadewethu naye akathatha ingane zakhe ahla ngoba uyaphila udla nhlamvana akakananga noma eganile mfethu kodwa ubena uma walezi ngane ubena umusi khona phakathi awudayisa zikhona hayi ukuthi bezingekho awudayisa wangaphikisa umuntu into edala ukuthi ngithi akagananga yihayo ngibuziswa ukuthi kuye kuthiwa ingane oyizalele ekhaya zingeza komalume ekhaya emafamu hayi angithi ngisho njalo ngikulokho kokuthi vele zingeza komalume angikhulumi ngomuzi waseThekwini ngikhuluma ngekhaya elikomalume izithiwa eza komalume okusho ukuthi
uma kuwukuthi nithi nina niyawudayisela umuzi kusho ukuthi zona azibuyele komalume. Ikhona ingamo yabona into sister ukuthi kuthiwa sabaxosha ekhaya. Baxoshanga. Ngisho baba ngavuka zomala nomala. Asikazi. Azixoxe. Ubani oxoshe zona? Kazi umsixosha abantu ekhaya. Uyabona bafethu mina engifisa ukusho ukuthi mhlambe yona yento ezokwenza ukuthi udadewethu singazwani nawe ngampela kanti angiyimisele. Lo dadewethu wakhishwa yimina. Nangomunye usisi wamakhishwa yimina umuntu abambhekile ukuthi namanje usister usephezulu ukuthi ngiphinde ngibe seduze kwakhe. Umbuzo wami uthi okay fine. Uma ukuthi sophila kanje yabo nje manje sengize ngakhuluma igama wrong nawe ulishilo kumina wathi nami amaphilisi ami nengcono kanjani njani. So bobili vele sesikhuluma amagama wrong. Angithi ngithola ngesimanga sokuthi ke nami ngeke ngingavukelwa bafethu ilukuluku ngoba into esilimaza akho bafethu ngamdla kwathiwa thina uyabona bafethu uma bebona bebefike bodwa beyishile lezangane lezana bekuzoba right kumanje yabo siyakhuluma la nawo vele balalela ukuthi sithini la mina ngikushona namhlanje bafethu uma lwamuzi kamama ungadayiswa kokwakhiwe ekhaya ngeke ngeze ngizwane nabo mina yakusho lokho bafethu ngoba ngiyazi ukuthi nani la ngeke nibe isolution kulento yomndeni lento nawe uzohamba la kwakho nabafethu bazohamba la emzini yabo Cha vele mfethu okwami manje kuthiwa mina ukuthiwa mina la ngizohlangana khona nodadewethu ngizombulala. Okay imake baba asibulungiselana noma ngiyicaciselana okwami kusuke kunesikho ukuthi ngizonithathela inqumo ukuthi mina njengomndeni yenzani njani okwami kusuke kuzozwa uhlangothi leni bese okwami kusuke kuzozwa uhlangothi lweni bese ngibuya ngimbonisa ophambukile ukuthi uyabona yini mfweni ukuthi into enishaya yincane nishawa u1 no2 no3 kusuke kunesikho ukuthi ngizokhipha izwi ukuthi wena sibanibani yenza ukuthi wena mfowethu yeka ukwenza ukuthi cha okwami kusuke kuzozwa ukuthi into eyinkinga kakhulu yini endidalwa yini bese kuyikhani sibonisana kulokho ukuthi uyabona yini ukuthi into enishayayo incane ungakwazi ukuhlala phansi nikhulume kahle into njengoba nizalwa njengoba sizama khona ilonto kahle kahle ngisuke ngizoyiza ukuyilalela kodwa hayi ukuthi ngizonithathela inqumo anginawo amandla okuthatha inqumo emzini womuntu ngakukhulule mewona mntana manje oba kade ngisho siyalwa khona balwayo kodwa mandla amafethu la njoba mina ngikhala ngithi ngicela sidayise umuzi kama kuze sami sokwazi umuzi kababa sifaka umuzi kababa manje ngingakuphulule ngilile uyile kona ngijikiswe ngaphandle ngoba sihlangene ubonile angiwubonanga ngoba ngithi ngijike umkanjani akawubonanga ngoba besenifonile nina nathi lo muzi mfethu gogo uthe bethi sithatha lo muzi ngambuza ugogo wathi ngiwenze okuthandwa yimina ma wathi uma ngendlela ofuna ngayo ngispendile mfethu okay ngispendile ngawushintsha kwamawindi ngafaka ama-alamendamteni okay sizokunikeza manje mama ithuba kunombuzo engifuna ukuwubuza mfethu kubo bonke ofakazi nanize nabo noma kulabo abantu abawu4 simkhipha ugogo ngoba kasekho kulabo abantu abathathu onanize nabo la nizolungisa le ndaba yetatiyela abasakufakazeli ngani namhlanje noma ingoba ubudlelwane ukuphendula abona umuntu engacela imoto yakhe yangemva kwami yena ongiphike njengoPilato okay uthi kwafike kwaphikwa iletha lapha my question is yayingagcibizwa kanjani icibizwa sala incwadi yamanga ukube yamanga bayigcibiza la ekhaya sihamba nabo uyabona ngoba ngisho ukuthi angihlanyi la ekhaya awuthuleke mana ngiqede sisi kwaze kwathi uma akafake isignature wathi uma etshela ucaptain labathi batabami ngile nhlobo endala angikwazi wenzani uma namanje bafethu akushintshile kuno X lapha wathi uma akafaka uX evele basayina egcineni ithema sengikhuluma lapha ngoFebruary yangiphika ingane kasisi uyazwa sisi yathi bayinqaba encwadi kephi eGreenwood Park umbuzo wami wawungekho bafu ngiyasho phela ukuthi yebo nathi sezwe kanjalo nganoma washo kanjalo uma kodwa iqiniso uyalazi sobili okay ngizokunika ukuthi ukhulume makhona into ebungathi ufuna ukuyibuza mawami wasuyaphazamiseka ngithi ngifuna ukubuza yona lento yokuthi kuthiwa ngeke ngizwa kuthiwa incwadi ngoba angikaze ngiyibone mina yeah
yile ngosayini yami engenze angafika ikhona phela angazi nokuthi ime kanjani mayiqhubeka because ngasala kwami. Okay. Kodwa umbuzo wami owodwa bengithi ngifuna ukuzwa leli gama lokuthi kuthiwa incwadi uma wasayini. At the same time futhi ngizwa igama lokuthi uma wathi elokhuzana. Oh ngifuna ukubuyela la ekutheni ngizwe igama lokuthi kuthiwa kunegqivizi ezayisuke nobhuti khona ngisho njalo because mina ngibonanga angiyazi nami kodwa uma washo njalo nayo ke indaba bengifuna ukuzwa leyo nto ukuze sithola ukulungiswa malokhuzana ingathi sizoyibona ufuna ukubona sasegoli ufuna ukwazi ukuthi uzi right wesibukeke ukuthi uGreenwood Park ufuna ukukhuluma uqhamuka phi ke ufuna isiqephu ukukhuluma mama mathi cela sikunika ithuba. cha indaba yencwadi uma mina ngiyena lo yilo weshila uma yes wayeshila uma ngesikhathi uma sekusuka inqushunqushu ekhaya uma engasazwani nomngakhe lo wathi uma angisamnika uAce ngoba wathi mefika uAce uthi uma wasengena wayefuna ukuyexosha lengane engube ephila mina angazi kwakwenze njani ngoba nami ngihlala ngilinde ngiqede into yasho uma wathi uma nengane yakhe yomfana eyayihlala noma ekhaya ukuthiwa usiye wathi engena ngoba umakoti wakhe wayengayithandi lo ngane wethi yamtshontshela yayizwe indaba wafika uma wangixoxela because uma ubehlala kwami yes uma ubesehlala kwami vele wafika uma wayixoxa lo ndaba wayixoxa umana waze washo wathi uma akasamnika uAce indlakho ngoba uyabona ngeke akwazi ukuhlala nezingane zikaNomsa ngoba baze baxabana noSenzeni bafaka namaphoyisa ngezwe nami kushiwo awuzange ungikhombisa wena incwadi angithi awuzange ukubuza ngicela ukubuza njalo uma wathi akasamniki cha mina ngikhuluma mina nodata angihlebi ngifuna ukubuza yadlana kwekuphi cela leyo mina ngikhuluma phela abafethu into eyashiwo uma mina ngikhuluma into eyashiwo uma wathi akasamniki ngoba uyabona ukuthi lo ngeke akwazi ukuhlala nezingane but unkosikazi wakhe akakwazi ukuhlalisana nezingane akayifuni izingane ulanda ezakhe zize lapha ekhaya ezalo izingane aziphatheki letter of authority yabona into iyaphambana lento ebhalwe la nalento ayihlangani lona tayitela nayo inkinga wathi lalahleka nje ibekile uma la wathi lalahleka nje ona-ke angevele nginike ukuthi njani wathi lalahleka itayitela lo wathi lalahleka itayitela ngithethelile mina kakhulu bafuna ngisengaye eMaritzburg ngokwenza itayitela eMaritzburg angibathethelanga itayitela angibathethelanga uma vele wethe uma nginganiki sazi ukuthi itayitela mali ekhaya wena ushade uhlala kwakho mfethu ngizwana phi awukwazi ukurana imizi emibili urana kwasheze ekhaya uphinde urana kwandlela sitololo angani muzi wakini hayi bafethu malethi phela endleleni mfethu wathi unithethe lalahleka alikhona itayitela sisitololo ngalinikwa uma urana kwakho phela lasekhaya webabhemi mina ngimdedele nakhulu khona sabafana nginidedele mina nakhulu nginidedele khoneni letter of authority wathi uma lalahleka nakhona lalahleka nami watshela ukuthi lalahleka kwasho mina ngoba kwasoma wakho nami ngazithathela uyijele lento ngizengayibika futhi sazi ukuthi thina itayitela lalahleka izinto zakho baphatha abafuna bashadile basenzini yabo umuza uhlangana benza ubukhopholotho mina nganikwa umami ngeke sikuvumeke itayitela sifuna 900 mina bengihlala lona bengihlala le mina esikoti nganikwa umami lasekhaya ushadile wena nani ngalifuna ingane wathi ngikhipha 900 wathi akhipha 900
What lona angikaze ngisho ngidaphi ku900 angikaze nje musani ukusiqinela thengani phela udayiseni phela umuzi asidayiseni nje asivumele asidayiseni udayiseni nibona wena mama awuvumelani kuthiwa sihlangane nesibozi ngeke mina ngidayisa umuzi ngoba uma washo wathi Spy off in buy off in yona usho njalo yabona ayibeke ngesizwe spy off umuntu nasale ekhaya newaze ngisho ngoba umuzi lalela intayitela lalela intayitela ngiyangani ngalizwa kahle siza intayitela mina umuzi ngafunda ngesikhipheni ke thina umuzi msefinishela lo muzi ngoba angaze ngize ngikhuluma indaba ethu yabo mina angaze ngikhuluma ukuthi akudayiswa angaze ngikhuluma ukuthi ngingadayiswa angaze ngisho lutho ngilo muntu asibazi ukufika kulo muzi njengenza khona ekhaya ngikwazi ukuthi intayitela nje lihlala kusenzeni uthi asingayi ekhaya manje intayitela ke intayitela ugogo wanika liyangane mina ngeni kini une-protection order lo muzi ukwenzelani ke awudayiswe ngoba sizisine ekhaya hlale izingane nangoke ekutsheliseni awukwazi awukwazi uthi lala mala kwakhe ngicela ukuthi ukufika wathisa i-ID kamani i-death certificate kamani wathola itatela likamani wabuye wathi akalitholanga leli liqhamukaphi pho Stololo wathi kuhlala lahleka itayitela inamakotishi impethe apha amakotishi imkhukha sasivele siyakha noma imkhukha yakho wena umama masana ukambani umama ngoba eselele ngoba bengekhe eduze kamama animngobanga uma ungoba yimina nalabafundi wena ukhipha ngisho isent ngangevele ngilikhiphi angithi asebunja kanjani saphinda futhi senzela umsebenzi ngomngcwabo kwamazi utshelo bani ukudla kwakhiwa lapha kwakungoba sasikuthenga ezobani noma kuphi khona ukudla sifana ngemoto kuphi khona amakhekhe edliwa lapha ngomngcwabo washina amakhekhe zazingaki sasithengile thina noma amahlenge akhipha imali yami akhipha imali yami bafethu asingene la sibhayeni ofuthi nani naye sihamba sona nani abasibhayi off nani wanivuka phela ngoba mina ngangikulu uma washona Ngicela, ngikula aspawe off lalelanika Ngicela basibhayi off emzini kamama. lo muzi olapha kwaright sizawudayisa mawuthi niyanqaba sokhomba le title sinikeze ishe yethu isheyani lesha uyazi nina nisike umhlaba lapha nisishile nisheye nisike indawo yami lapha ekhaya mina ngangihambe indawo sakhokha noba lokhu noma amahleki noma angithi indawo phela kwenziwa njalo Nisinikeni. imenzo sinika ke awona umuzi wakhe bawusike owethu umuzi ngiyile mina sister kodwa leya ndawo lapha ekhaya ngobuza ngabantu abaphethe umgwaqo ikontrakt yakhala wathi bafethu njengoba ekhaseni ugebhule kanje umhlaba wasekhaya senza njani yathi intombazane kumina lalela indawo yenkosi le mina usayina ma kuukuthi wena ufuna ukwazi hamba enkosini uze ngoba umhlaba wenkosi lo ma kuukuthi kufanele umgwaqo bafethu emakhaya wakufaka imigwaqo ufaka itiyela angizonqaba kanjani endaweni yenkosi mina manje mame sidayise ayikho imali esanikezwa ngaya lapha yana bafethu ngafike ngabuza mina straight ngathi nabafethu naku indawo yasekhaya kwenzakalani kwathiwa makusiwa indawo yomuntu yes endabeni kwathiwa ngene lapho awudayi imali etholwayo even isikole sibekwa mahala bathatha inqumo zona engokwe wasithola ngalutho mfethu uyawazi umthetho semakhaya hlamba kodwa kwathi khona imali Ngicela ukubuza kokugcina akho lutho ephume lapha lulondo wazi wathi asinike phela ngathi imali akho mali ukubuza kokugcina alright vele nangizona ubuzo wami asitayiseni umuzi sisene ekhaya kuphela ukube nakhuluma kahle esiqaleni neza nazohlala nathi phansi nasithatha nathi esamantombazane nasibeka phambi wenu mina niqhamukeni nasenithi senizodayisa angaze nisihlalise lolo mina akekho umuntu oqhamuka uzodayisa
mina Sitololo sasixoxa lento bafowethu futhi ngikhumbula kahle akwenzakala sister Yeah. lengane into mayigqoka ibhlokile emnyama yafike yangifonela malume ingane kadadewethu uMahlenge usebulalisa abafana emzini kagogo and uyafuna kusebalekile bese lithe lami pho mshana ngoba nithi akusahlali umuntu ababalekile ngoba abantu bafuna ingane kadadewethu enayisekho kungani pho umuzi kamama ungadayiswa ungazi ushiswe noma udle wabantu singazi kunokuthi singatholi lutho lasho njalo lami athini yena athi mina malume ngenda ngoba ngihlala kwami Akahlale ngisho ekhaya. emveni kwalokho sistela kwadlula nje isikhashana nyenyana ngithe ngiyezwa umfowethu sengisendela ama-VN sewakhulume kwingane yakhe entombazane sengithuke sethi umalumo njena ngiyofika mina nginebandla sonto ngikhonza ngiyofika ngimdonsa ngamasende ngidle rent dance phambi kwabazalwana ayikho lento ayikholwayo ukwazi kanjani ukuthi uzothi ngithi mina hawu weNkulunkulu wami angikaze ngithi umuza udayiswe lathe lami pho yini ongadayiswa ngoba uma ukuthi abantu bafuna ingane kadadewethu kumali ongena dadewethu ayihlali lapha yana ngangithi mina ngiqhamuka nombono ukuthi umuzi kamama ungadliwa singakwenzekalani yabo iqhamuke lapho ke lento ukuthi umuzi kuthiwa uyadayiswa yabo ngoba ngathi makethi ngikhuluma nonakhuzana nodadewethu wazongitshela ukuthi nawe khona uzopheza ukukhuluma nenga ngithi mina ngikaze ngisukele nganiyona yangifonela ngibikela athi malume kwakumele ngenze njani hayi basathi ngiyikhuluma lento aba nawe khona uzoyeka ukukhuluma nengane yabo ngathi ngithi ngikhuluma nomkhweyana wakho thatha ucingo wazothi ngicela ungaphindi ukukhuluma nomkhweyana wami izinto zakithi kodwa umkhweyana wakho uyakwazi ukuthi eze kuthina zokhuluma indaba zasekhaya yabo so ithi into yami hayibo lonto sister yasuka ngaleso sikhathi ukuthi mina sifuna ukudayisa umuzi ngoba ngasuka nje ngathi mina ngoba umuzi kamama phela makuthi sekwenzeka isibito nomama bafethu umama ushone umama engasahlali kulamuzi loyana ngenkinga zakulwami umama engasahlali lapha yana khona wathiwa waduka umama nje umama Ungafundi. umama bekafika Iphepha mina iwini. abaleka ukuthula abazokuthi Yena umuntu ugijima ukuthi uphethe incwadi. Ayifani nencwadi siphethe. Umuzi wami ulana. ngabuza indaba yendlu wathi wena awuyazi ngambuza sisi yeso ngamfonela ngambuza ngoba nami ngizwe ukuthi kuthiwa udayisa uyadayisa kwaze kwathiwa useyikhona ngisho kulokhuzana kuma social media uyifakile ngambuza wayiphika mina ngathi akudayisa umuzi wakho cha hayi angikwazi wena okwazi uningi nikukhuluma hayi angikaze nje Ngicela unganiphulule Mstolman. kwanele akazi ufakwe wena Stololo man. ndabeni Ngifuna ukunitshela bafethu. kaze nje kuthiwa mina phela Ngifuna ningezwe abafutha akuthiwa akudayisa Umuzi umuzi kama. hayi angikaze nje Ngoba ngizothiwa nathi mina ixoko umnikazi. thiwa okay kunenkulumo engikhumbula ukuthi ulimele Ulimele umuzi kama. kunomalume phakathi kwenu owathi umuzi bengabe sawuthinta bengawulungisa abantwana angazi uyena muphi phakathi kwabo Mina ngathi abangawulu. yena vele bewakha vele bathi uyena ngoba wawakha sisi ukusichaza isitori wawakha wawushiya phakathi waphuma nomakoti wakhe nakhona bemxosha wona madoda ukube ungenile sisi phakathi ngabe ubonile ukube ungenile phakathi ngabe ubonile umadlepudlephu Ngabe imhlukumeza, wakhiwe ngendlela wavuswa nje amakamera amabili waplastele efika vele uma wenjani umxhaso uma wa-eda u2 room elimele yena uma ngobwenza ukuthi yena athole ispace sokuthi alale yes Kwenzelwa mina. wakade njani ke kwakuhlala ubhuti wami lapho ongilamayo olanywele wayekuyena wesasihlala naye ekhaya okay ke waphuma futhi uma wayengekho ethutha wekwama ingane zafona zathi ngathi hayi gogo umalume usefikile bathutha nonondu umakoti wakhe bahamba wathi uma hawu angazi phela mina ngaze laphi ini nje imuntu omakhothi ekhaya inini nanithi umlungisi uyafeka yabenza ukuthi baphezulu kwayo Akweseko solution. uzutshana uyafeka wenza konke mina ngiyaphela ingane kubantu wathi wangibona esibukweni batshele Akwesene wangibona ekwisolution. esibukweni sondana nongibona esibukweni nje ungangikhulumisi nje angingikhulumisa ningifundile Akwesene kwisolution. okay Akwesene umbuzo kwisolution. wami ke ulondiwe wena uyazi na esibukweni nangibona esibukweni Nangu umuntu ofonela. Akwesene angithi stala kwisolution. nangibona esibukweni ngibulala ngalelo nto esinolomo simgcawazi ngiyandinga bafethu awuvelanga nje utshotsha lodwa ngiyazi lo vumelano ba nakho sengifuna siyigoqe le ngiyazi sengifuna siyigoqe mina yazi wena ngoba wangifonela yonke into suke uyazi ayikho into ongayazi ngathi mina cha njengoba ningabambisene ekuthenini abanye bafuna ukwenza ukuthi nabanye bafuna ukwenza ukuthi
ukuthi abanye abafuni ukuthi udayiswe abanye bayafuna izogcina iyenzakale kanjani le izogcina kuphase kuphi ngoba phela usiteteleka akazile uzonithathela isinqumo ukuthi bafethu yekani udayisa umuzi noma nina bosi sivumana ukuthi angizili uzozela umbuzo wami uthi ke ngoba niyaphikisana umama ngapha akavumi yini inkinga bangavumi qala okay isiphi isizathu senze ukuthi umama ungavumi ngicela nje ukunginikeza isizathu ngoba uyasibuza ubhuti mina ngibona phela kuhleli izingane but uma wazo ingane ngicela ningangifuni Uqede phela. khuluma ngiyayeka ngicela ukhuluma ngiyakuyeka Uqeda phela ukhulume. ingane zihlala kwanele musungeni musungidakela yangidakela ngimpondo vele ngimpondo ke mase ngidingisile ingoba mina bengihlala nomama okay wathi umama khalibhoteni wawashiya ekhenana okay lalela Sekhuluma ngiyaxoxa ke mina ukuthi ngoba ingane zihlala phakathi ekubeni bona abakaze bamthathe uma wale ngane bakhulume sisonke bakhulume naye sikhulume sonke sizwana uma wazo emese buyela ngakuthina uthi ngeke umuzi kama udayisa ingane zami zizohlala okay abakaze kuba kuwethu uyavuma nayo inkinga so ngifonele uma walezingane ungihlanyelwe la ngishizolo mina ngimfonela unomusa abangisabuyela kodwa ngibuyelela nje kuwena ngakutshela ngathi unomusa uyangitshela abafo ngifonile wazi wangahlamba ucingo ngizafona ngisho ngo-8 ebusuku ngabi ngithi ngifuna ukubuza ukuthi ubuyile ithi na into yami ke sisi uma walezangane akakwazi ukukhuluma nalezangane ngoba lezingane le enye yazi ayishonelwe ingane engekho ngisho emngcwabeni kamzukulu ngoba kwathiwa wabulala ingane yayo umbuzo ukuthi iyiphi inkulumo uma walezingane angayinqabela ukuthi ingane zakhe ziphume kulamuze kubeni engakhulumisani nazo ngoba lezingane zakabhekani nazo nabo labo futhi afonelani nabo ngoba bezwene bebodwa hayibo mina usisi uyaniphika ukuthi nina masingamfonela manje ngiyamzama bafethu ukulutha ngothi yes ngoba izolo ngikhulumile la simfonela phika Stololo. uphikani Umona ngase simbuza ukuthi ngithanda ukhuluma mamazi wena ukulutha ngothi udayisa umuzi noma uvuma uyaphika wena. ukayibona inamba yakhe yima ngukhombisa yima wangitshela Ngamtshela uStololo. wangitshela ngase angithi angikwahle namanje sikhuluma Akakhuze le team enifike nayo. yima ukhombisa khona uzobotha unomusa ngimfonelile yebo nangoke siyamthola qala inhliziyo sisikaphileka khona ngizobakhombisa ukuthi ngimfonelile angizwa ya sila eGreenwood Park la sizingendaba yomuzi kuneyinkinga la kuneyingxushunxushu ngalendlela eyisimanga hayi sizingendlela okwenza ngakhona ngeke futhi size sazi njengoba ukade uthi wena ngolwesithathu uza kummeli uyozama ukuthi ulungise indaba yalo muzi wasekhaya mhlamba ngazi noma ngoba bahamba nabanye abafethu la mhlamba ngayichaza kuyena lo sisi lo ngoba umchazela inkinga lalela ke wesisi izwake sisi angithi njobe ngizweke ngilalela angithi ngesikhathi ngikhuluma nawe bese sivele sikhulumile noma kanokulunga ukuthi fanele sibonane namhlanje angithi sesihlangeneke nabo manje angithi bekufanele thina sisihlangane sodwa nje njengesesu sikama nakhuza sikamanzemande so njengamanje ngoba baye bafika nezingane zakho la and uyazi ukuthi ingane zakho zinjani ngeke singabi khona isiphithiphithi ubani ufike nezingane zakhe ngithi mina njengamanje bafike nezingane zakho la yazi ke izingane lezo kufanele zona ngabe yisele ekhaya mina Wezwe phela bengidinga itete ngicela ngixhumanise nephoyisa elilodwa makukhona iphoyisa la ngikhuluma nalo bayenza bathethe sondeleni okay ngicela ngifike ephini kunini sawubona sisi njani yebo ngane yami unjani kana ngiyaphila njani hayi lo-Jehova siyaphila nathi okay ngizokudedela ukuthi uchaze mama into esiyitholayo la sithola ukuthi udadewenu omunye uma kanokulunga uthi yena akahambisani nokuthi udayisa umuzi
ufakazisa nokuthi nawe ngokunjalo awuhambisani nalokho. So abafowethu ngapha bayakuveza ukuthi ukhombisa ukungabi nankinga noma usohlangothini lwabo ukuthi udayisa umuzi. Selithi ke elami. Okay, ngizokutshela masengiqedile. Selithi ke elami ake singamkhulumeli, ake sizwe yena ezikhulumela ukuthi uthini ngoba uthi uma nganokulunga uze afike nabantwana bakho yingoba ubefuna kubo itayitela. Usho kanjalo. So sengithi ke angikunikeza ithuba ke ukuthi ngizwe uhlangothi lwakho yebo sengiqedile. Nami ngiyokusho ukuthi nje ungifonele lo mfana lo okhulisa isho. Yebo. Ngoba lento isibe nomshikashiko omude. Beka indlela okudayisa be yabo nje ngibacela ukuthi uma wathi indlela kayidayisa okay ke. Asifayile ngiyayizwa bafuna ukuyidayisela ini. Ebami mntanami lithi uthene fona ngempela abalindeke manje ngoba umshikashiko wabo usube ehlulile mina ngimdala vele kunabo. Yebo. Mina engimdala ngigugele ekhaya ngikanina ngithi ekhaya lokho ngane lezo izona befonela ihlala ngomthetho umndeni kamama siya ku-master office SCR. Yes. Impendulo bona bazothola izinto lesine umfowethu ngimtshelile ngathi manje abayeke bathethe mina bona bazoya lapha yaku-master office sebenzile. Okay. Usheriff uzokhupha nje ngolwesine noma olwesihlanu. All right. Mnganami bona bama balingene ukuthi ngenzenjani ngoba bona sebethi baxabana benza konke mina ngithuka angikhulumi lutho. Okay. Kodwa laba babafana abeke bame balingene ngoba ngayisaba umnandi manje. Okay. Izindlu ophethe ukuthi le ndlu yadayisa or noma ayidayisi kumele ukuthi iphume lapha sendlini banikele incwadi ummeli yangithi. Okay. Mntana manginawo nje amathi mina ngolwesithathu ngizobe nginawo ummeli lapha ngiyokhuluma lolo daba ngoba ngake ngaye ngabona vele ngoba ngumuntu abambuyisele ekaleni. Abangikho umntana ngane ngwa-63 na-61 na-62. Kodwa manje ngithola ukuthi-ke ayisasha manje into bebenza abadede mina-ke manje ummeli ophethe lonke nempilo yethu kamama. Kulungile-ke mamazi kuzwakele. Ngicela ubatshele nje ukuthi abafosuke bashayisa phansi impendulo bazothola ngolesine. Okay, bayizwele bonke siyabonga. Amen. Ngikufike ifoshelane nawe ntwana. Siyabonga kakhulu ma. Cela mfowethu. Ake ngicabanga ukuthi nizwele bafowethu ukuthi uthe uzoyihandlisha kanjani yena njengotade wenu omdala. Usho njalo ke sisinaminiso. Nawo umbuzo wami ke before iphele indaba. What if uyafika laphana okay uthi yena umuza udayisa kwenziwa njani? Uyodayiswa phela sobe sesisonke nawe. Bafowethu siyabonga. Angithi ngisho njalo ngikulokho kokuthi vele zingeza komalume angikhulumi ngomuzi waseThekwini ngikhuluma ngekhaya elikomalume izithiwa ezakomalume okusho ukuthi uma kuukuthi nithi nina niyawudayisa lo muzi okusho ukuthi zona azibuyele komalume. Ikhona yabona into sister ukuthi kuthiwa sabaxosha ekhaya. Baxosha ngisho baba ngavuka zomala nomala. Asikazi. Azixoxe. Ubani? Ubani oxoshe zona? Kaze umsixosha abantu ekhaya. Uyabona bafethu mina engifisa ukusho ukuthi mhlambe yona yento ezokwenza ukuthi udadewethu singazwani nawe kwangempela kanti angimisele. Lo dadewethu wakhishwa yimina. Nango omunye usisi wamakhishwa yimina umuntu abambhekile ukuthi namanje usister usephezulu ukuthi ngiphinde ngibe seduze kwakhe. Umbuzo wami uthi okay fine. Uma ukuthi sophila kanje yabo nje manje ngize ngakhuluma igama wrong nawe ulishilo kimi wathi nami amaphilisi ami nengcono kanjani njani. So bobili vele sesikhuluma amagama wrong. Angithi ngithola ngesimanga sokuthi ke nami ngeke ngingavukelwa bafethu ilukuluku ngoba into esilimaza akho bafethu ngamdla kwathiwa thina uyabona bafethu uma bebona bebefike bodwa beyishile lezangane lezana bekuzoba right kumanje yabo siyakhuluma la nawo vele balalela ukuthi sithini mina ngikushona namhlanje bafethu uma lwamuzi kamama ungadayiswa kokwakhiwe ekhaya ngeke ngeze ngizwane nabo mina yakusho lokho bafethu ngoba ngiyazi ukuthi nani la ngeke nibe isolution kulento omndeni lento nawe uzahamba la kwakho nabafethu bazahamba la emzini yabo cha vele fethu okwami suke kungesikho kuthiwa mina la ngizohlangana khona nodadewethu ngizombulala. Okay imake bafu asibulungiselana noma ngiyicaciselana
okwami kusuke kunesikho ukuthi ngizonithathela inqumo ukuthi mina njengomndeni yenzani njani okwami kusuke kuzozwa uhlangothi lweni bese okwami kusuke kuzozwa uhlangothi lweni bese ngibuya ngimbonisa ophambukile ukuthi uyabona yini mfweni ukuthi into enishaya incane nishawa u1 no2 no3 kusuke kunesikho ukuthi ngizokhipha izwi ukuthi wena sibanibani yenza ukuthi wena mfowethu yeka ukwenza ukuthi cha okwami kusuke kukuzoza ukuthi into eyinkinga kakhulu yini endidalwa yini bese kuyikhani sibonisana kulokho ukuthi uyabona yini ukuthi into enishayayo incane ungakwazi ukuhlala phansi nikhulume kahle into njengoba nizalwa ndawonye ilonto kahle kahle ngisuke ngizoyiza ukuyilalela kodwa hayi ukuthi ngizonithathela inqumo anginawo amandla okuthatha inqumo emzini womuntu ngakukhulule mewona mntana manje obakade ngisho siyalwa khona balwayo kodwa amandla ami mafethu lapho njoba mina ngikhala ngithi ngicela sidayise umuzi kama kuze sami sokwazi umuzi kababa siwakho umuzi kababa manje ngingakuphulule ngilinde uyile kona ngijikiswe ngaphandle ngoba sihlangene ubonile angiwubonanga ngoba ngithi ngijike umkanjani akawubonanga ngoba besenifonile nina nathi lo muzi mfethu gogo uthe bethi sithatha lo muzi ngambuza ugogo wathi ngiwenze okuthandwa yimina ma wathi uma ngendlela ofuna ngayo ngispendile mfethu okay ngispendile ngawushintsha kwamawindi ngafaka ama-alamendamteni okay sizokunikeza manje mama ithuba kunombuzo engifuna ukuwubuza mfethu kubo bonke ofakazi nanize nabo noma kulabo abantu abawu4 simkhipha ugogo ngoba kasekho kulabo abantu abathathu enanize nabo la nizolungisa le ndaba yetatiyela abasakufakazeli ngani namhlanje noma ingoba ubudlelwane ukuphendula abona umuntu engacela imoto yakhe yangemva kwami uyena ongiphike njengoPilato okay uthi kwafike kwaphikwa iletha lapha my question is yayingagcizwa kanjani iqiniso sala incwadi yamanga ukube yamanga bayigcibiza la ekhaya sihamba nabo uyabona ngoba ngisho ukuthi angihlanyi la ekhaya awuthuleke mana ngiqede sisi kwaze kwathi uma akafake isignature wathi uma etshela ucaptain labathi batabami ngile nhlobo endala angikwazi wenzani uma namanje bafeda akushintshile kuno X lapha wathi uma akafaka uX evele basayina egcineni ithema sengikhuluma lapha ngoFebruary yangiphika ingane kasisi uyazwa sisi yathi bayinqaba encwadi kephi eGreenwood Park umbuzo wami wawungekho bafu ngiyasho phela ukuthi yebo nathi sezwe kanjalo nganoma washo kanjalo uma kodwa iqiniso uyalazi sobili okay ngizokunika ukuthi ukhulume makhona into ebungathi ufuna ukuyibuza mawami wasuyaphazamiseka ngithi ngifuna ukubuza yona lento ukuthi kuthiwa ngeke ngizwa kuthiwa incwadi ngoba angikaze ngiyibone mina yeah ile sign yami engenze angafika ikhona angazi nokuthi ime kanjani mayiqhubeka because ngasala kwami okay kodwa umbuzo wami owodwa bengithi ngifuna ukuzwa leli gama lokuthi kuthiwa incwadi uma wasayini at the same time futhi ngizwa igama lokuthi uma wathi elokhuzana ngifuna ukubuyela la ekutheni ngizwe igama lokuthi kuthiwa kunegqivize ezayisuke nobhuti ekhona ngisho njalo because mina ngibonanga angiyazi nami kodwa uma washo njalo nayo ke indaba bengifuna ukuzwa leyo nto ukuze sithola ukulungiswa malokhuzana imase sizoyibona ngifuna ukubona sasegoli ngifuna ukwazi ukuthi uziright sizoyibona bese kwesibukeke ukuthi uGreenwood Park ufuna ukukhuluma uqhamukaphi ke isiqiniso ufuna ukukhuluma mama mathi cela sikunika ithuba cha indaba yencwadi uma mina ngiyena lo yilo weshila uma yeso wayeshila uma ngesikhathi uma sekusuka inqushunqushu ekhaya uma engasazwani nomkakhe lo wathi uma angisamnika uAce ngoba wathi mefika uAce uthi uma wafike ngena
wayefuna ukuxosha lengane ngoba ephila Mina? angazi kwakwenze njani ngoba nami ngihlala cha ngilinde ngiqede into yasho uma wathi uma nengane yakhe yomfana eyayihlala noma ekhaya kuthiwa usiye wathi engena ngoba umakoti wakhe wayengayithandi lo ngane wethi yamtshontshela yayizwa indaba wafika uma wangixoxela because uma ubehlala kwami yes uma ubesehlala kwami vele wafika uma wayixoxa lo ndaba wayixoxa umana waze washo wathi uma akasamniki uAce lakho ngoba uyabona ngeke akwazi ukuhlala nezingane zikaNomsa ngoba baze baxabana nosenzeni bafaka namaphoyisa ngezwe nami kushiwo awuzange ungikhombise wena incwadi angithi awuzange ungikhombise Ngicela ukubuza njalo. uma wathi akasamniki cha mina ngikhuluma mina nosasa Angihlebi ngifuna ukubuza wena. Uyadlana phela. Wekuphi? cela leyo mina ngikhuluma phela abafethu into eyashiwo uma mina ngikhuluma into eyashiwo uma wathi akasamniki ngoba uyabona ukuthi lo ngeke akwazi ukuhlala nezingane but unkosikazi wakhe akakwazi ukuhlalisana nezingane akayifuni izingane ulanda ezakhe zize lapha ekhaya ezalo izingane aziphatheki Itayithi letter of authority. Yabona into iyaphambana lento ebhalwe la nalento ayihlangani isitori. lona tayitela Nayo ke inkinga. tayitela lakhe ke Wathi la lahleka nje itayithi. ibekile uma la Wathi la lahleka nje Ona ke angevele nginike Ufuna ukuthi njani? wathi la lahleka itayithi. Ngithethelile Lo wathi la lahleka itayitela. ngithethelile mina nakhulu Bafuna ngisenga eMaritzburg ngokwenza itayitela eMaritzburg. angibathethelanga Itayitela angibathethelanga uma vele wethu uma ngani Sazi ukuthi itayitela mali alikhaya wena ushade uhlala kwakho mfethu. ngizona phi Awukwazi ukuranimisa empilo urane kwasheze ekhaya uphinde urane kwandlela sihlolo. ngani muzi wakini Hayi bafethu malethi phela endleleni Mfethu wathi unitayitela la lahleka. Alikhona itayitela. Sisitolo lena. ngalinikwa uma webabhemi mina ngidedele nakhulu nginidedele mina nakhulu Ikhoneni letter of authority. wathi uma lalahleka nakhona watshela ukuthi washo mina lokwasoma wabo nami Lento ngizengayibika futhi Sazi ukuthi thina itatele la lahleka. Izinto zakhe ukubaphatha. Abafuna usiphatha bashadile basengcini yabo umuza uhlangana benza ubukhophololo. mina nganikwe umami Ngeke sikuvumeke. Sifuna 900. mina bengihlala le mina esikoti nganikwe umami zasekhaya ushadile wena. nani ngalifuni ingane Wathi ngikhipha 900. Wathi akhipha 900. Wathi lona angikaze ngisho ukuthi akhiphe 900 angazi nje musani ukusiqinela thengani phela udayiseni phela Umuza simdayiseni nje asivumele ngasidayiseni. udayiseni nibona Asudayiseni umuzi. wena mama zawuvumelana Kuthiwa sihlangane ensibo cha ngeke mina ngidayisa umuzi ngoba uma washo wathi Spy off ushiya ke, iy'ngane spy off ke. yini buy off ini yona Usho njalo phela. yabona ayibeke Awusiphy off umuntu onosala ekhaya. Newazi ngisho angisali mina ngixabana kwabo ngoba umuzi lalela itayitela lalela itayitela ngiyangani ngizwa kahle sithi itayitela ihlala umuzi ngafuna udayisa bengisikhiphe ke thina emumuntu besefinisheya lo muzi. ukuthi lizikwana ingoba angaze ngize ngikhuluma indaba ethu yabo mina angaze ngikhuluma ukuthi akudayiswa angaze ngikhuluma ukuthi ingadayiswa angaze ngisho lutho ngilo umuntu onjeni Bazi ukufika kulwamuzi njengenza khona ekhaya ngikwazi ukuthi itayitela nje itayitela nje lihlala kusenzeni itayitela lihlala kusenzeni kinesiqofiso sasegrenu uthi asingayi ekhaya manje Sifike sasa itayitela ke itayitela ugogo wanika liyangane mina awungeni kini ilale yangane itayitela lo muzi ukwenzelani ke awudayiswe ngoba sizisini ekhaya hlale izingane nangoke kutshelisenzeni awukwazi
Akwazi kuya uthi lala mala kwakhe ngicela ukuthi ukufika wathatha i-ID kamani death certificate kamani wathola itatela likamani wabuye wathi akalitholanga leli liqhamukaphi pho Stolo lo wathi kuhlala lahleka itayitela mina makotishi mfethu apha amakotishi imkhuka sasivele siyakha noma imkhuka yakho wena umama masana ukambana umama ngoba eselele animngobanga umama ngoba yimina nalabafundi wena ukhipha ngisho isent ngangevele ngilikhipha angithi asebuyinja kanjani saphinda futhi senzela umsebenzi ngomngcobo kwamazo tshelo bani ukudla kwakhiwa lapha kwakhengoba sasekuthenga ezobani noma kuphi khona ukudla kwakhiwa ngemoto kuphi khona amakhekhe edliwa lapha ngomngcobo washila amakhekhe amazazingaki sasithengile thina noma amahlenge akhipha imali yami akhipha imali yami bafethu asingene endlini sibhayeni ofuthi nani naye sihamba sona nani abasibhayi off nani wanivuka phela ngoba mina ngangikhuluma washona mawuthi asibawe off lalelanika cela basibhayi off lo muzo lapha kwaright sizawudayisa mawuthi niyanqaba sokhomba le kanti sinikeze ishe yethu isheyani neshawo yazi mina nisike umhlaba lapha nisishile nisheye nisike indawo yami lapha ekhaya mina ngangihamba indawo sakhokha noba lokhu noma amahleki noma angithi indawo phela kwenziwa njalo nisikeni imenzo sinika ke awona umuzi wakhe bawusike owethu umuzi yile mina sister kodwa le ndawo lapha ngoba abantu abaphethe umgwaqo ikontrakt yakhala ngathi bafethu njengoba ekhaseni ugebhule kanje umhlaba wasekhaya senza njani yathi intombazane kumina lalela indawo yenkosi le mina usayina ma kuukuthi wena ufuna ukwazi hamba enkosini uze ngoba umhlaba wenkosi lo ma kuukuthi kufanele umgwaqo bafethu emakhaya wakufaka imigwaqo ufaka itiyela ngizonqaba kanjani endaweni yenkosi mina manje mama sidayise ayikho imali esanikezwa ngaya lapha yana bafethu ngafike ngabuza mina straight ngathi nabafethu naku indawo yasekhaya kwenzakalani kwathiwa makusiwa indawo yomuntu yes endabeni kwathiwa manje ayikho imali etholwayo even isikole sibekwa mahala bathatha inqumo zona engqokweni wasithola ngalutho mfethu uyawazi umthetho wasemakhaya hlamba ngazi kodwa kwathi khona imali Cela ukubuza kokugcina. akho lutho ephume lapha lulando wazi washathi isinike phela ngathi imali akho mali Ukubuza okugcina. Alright. vele nangizona Umbuzo wami okugcina. asikayiseni umuzi sisene ekhaya kuphela ukube nakhuluma kahle ekuqaleni neza nazohlala nathi phansi nasithatha nathi esamantombazana nasibeka phambi wenu mina ngiqhamukeni nasenithi senizodayisa angaze nisihlalise Stololo mina akekho umuntu oqhamuka uzodayisa mina Stololo sasixoxa lento bafethu futhi ngikhumbula kahle akwenzakala sister lengane into mayigqoka ibhloko lemnyama yafike yangifonela malume ingane kadadewethu uMahlenge usebulalisa abafana emzini kagogo and uyafuna kusebalekile bese lithe lami pho mshana ngoba nithi akusahlali umuntu ababalekile ngoba abantu bafuna ingane kadadewethu enayisekho kungani pho umuzi kamama ungadayiswa ungazi ushiswe noma udle wabantu singazi kunokuthi singatholi lutho lasho njalo lami athini yena athi mina maluma ngenda ngoba ngihlala kwami Akahlale ngisho ekhaya. emveni kwalokho sistela kwadlula nje isikhashana nyenyana ngithe ngiyezwa umfowethu sengisendela ama-VN sewakhulume kwingane yakhe entombazane sengithuke sethi umalumo njena ngiyofika mina nginebandla sonto langikhonza ngiyofika ngimdonsa ngamasende ngidla i-rain dance phambi kwabazalwana ayikho lento ayikholwayo ukwazi kanjani ukuthi uzothi ngithi mina hawu weNkulunkulu wami angikaze ngithi umuza udayiswe lathe lami pho yini ongadayiswa ngoba uma ukuthi abantu bafuna ingane kadadewethu kumali ongena dadewethu ayihlali lapha yana ngangithi mina ngiqhamuka nombono ukuthi umuzi kamama ungadliwa singakwenzekalani yabo iqhamuke lapho ke lento ukuthi umuzi kuthiwa uyadayiswa
yabo ngoba ngathi makethi ngikhuluma noNakhuzana nodadewethu wazongitshela ukuthi nawe khona uzopheza ukukhuluma nenga ngithi mina ngikaze ngisukele nganiyona yangifonela ngibikela athi malume kwakumele ngenze njani hayi basathi ngiyikhuluma lento nawe khona uzoyeka ukukhuluma nengane Wathi angithini sisi? ngathi ngithi ngikhuluma nomkhweyana wakho thatha ucingo wazothi ngicela ungaphindi ukukhuluma nomkhweyana wami izinto zakithi kodwa umkhweyana wakho uyakwazi ukuthi eze kuthina zokhuluma indaba zasekhaya yabo so ithi into yami hayibo lonto sister yasuka ngaleso sikhathi ukuthi mina sifuna ukudayisa umuzi ngoba ngasuka nje ngathi ngoba umuzi kamama phela makuthi Sekwenzeka even nomama bafethu umama ushone umama engasahlali kula muzi loyana ngenkinga zakulwa umama engasahlali lapha yana khona wathiwa wadubuka umama nje umama Khona ungafundi. umama bekafika Phethe iphepha kodwa mina iwini. abaleka ukuthula abazokuthi Yena umuntu ogejema ukuthi uphethe incwadi. Ayifani lencwadi siphethe. Umbuzo wami ulana ngabuza indaba yendlu wathi wena awuyazi ngambuza sisi yeso ngamfonela ngambuza ngoba nami ngizwe ukuthi kuthiwa udayisa uyadayisa kwaze kwathiwa useyikhona ngisho kulokhuzana kuma social media uyifakile ngambuza wayiphika mina ngathi akudayisa umuzi wakho cha hayi angikwazi wena kwazi uningi nikukhuluma hayi angikaze nje ngicela unganiphulule Mstolman. kwanele akazi ufakwe wena Stololo man. endabeni yendlu Ngifuna ukunitshela bafethu. kaze nje kuthiwa mina phela Ngifuna ningezwe kahle. abafuthi akuthiwa akudayisa Umuzi umuzi kama. hayi angikaze ke angikaze nje ngoba ngikhulume kuthiwa nathi mina ixoko umnikazi Thiwa wale. okay kunenkulumo engikhumbula ukuthi ulimele Ulimele umuzi kama. kunomalume phakathi kwenu owathi umuzi bengabe sawuthinta bengawulungisa abantwana angazi uyena muphi phakathi kwabo Mina ngathi yena abangawulungisa. vele bewakha vele bathu yena ngoba wawakha sisi Wakha ngicela yena. ukusichaza isitori Into yakhe. wawakha wawushiya phakathi Mina phela waphuma nomakoti wakhe nakhona bemxosha wona madoda ukube ungenile sisi phakathi ngabe ubonile ukube ungenile phakathi ngabe ubonile umadlepudlephu Ngabe imhlukumeza, wakhiwe uyokuhlala ngendlela nomakoti wakho wavuswa nje amakamera amabili waplastele efika vele uma enjani umxhaso uma wa-eda u2 room elimele yena uma ngoba wenza ukuthi yena athole ispace sokuthi alale yes Kwenzelwa mina. wakade Not njani ke kwakuhlala ubhuti wami lapho ongilamayo olanyweni wayekuyena wesasihlala naye ekhaya okay ke waphuma futhi uma wayengekho ethutha wekwami ma ingane zafona zathi ngathi hayi gogo umalume usefikile bathutha noNondu umakoti wakhe bahamba wathi uma hamba angazi phela mina ngaze laphi ini nje imuntu omakoti ekhaya inini nanithi umnikazi uyafeka yabenza ukuthi baphezulu kwazi Akweseko solution. uzotshala uyafeka wenza konke mina Akwesene wangibona ekwisolution. esibukweni zondana nangibona esibukweni nje ungangikhulumisi nje angingikhulumisa ningifundile Akwesene kwisolution. okay Akwesene umbuzo wami ke ulondiwe wena uyazi na esibukweni nangibona esibukweni ngicela ukubuza Akwesene angithi stadana kwisolution. nangibona esibukweni ngibulala ngalalo nto esinolomo simgcwala ngiyandinga bafethu awuvelanga nje uzotsha lodwa ngiyazi lo vumelano ba nakho sengifuna siyigoqe le Ngiyazi sengifuna mina leyo. siyigoqe mina yazi wena ngoba ke- wangifonela Ngingaba- wena yonke into isuke uyazi ayikho into ongayazi ngathi mina cha njengoba ningabambisene ekuthenini abanye bafuna ukwenza ukuthi nabanye bafuna ukwenza ukuthi abanye abafuni ukuthi udayiswe abanye bayafuna izogcina iyenzakale kanjani le izogcina kuphase kuphi ngoba phela usithathele egagazini uzonithathela isinqumo ukuthi bafethu yekani udayisa umuzi noma nina bosisi vumani ukuthi angizili uzozela umbuzo wami uthi ke ngoba niyaphikisana umama ngapha akavumi yini inkinga bangavumi qala Yini inkinga? okay isiphi isizathu senza ukuthi umama ungavumi ngicela nje ukunikeza isizathu ngoba uyasibuza ubhuti mina ngibona phela kuhleli izingane but uma wazo ingane ngicela ningangifuni Uqede phela. khuluma ngiyayeka ngicela mina ngiyakuyeka Qeda phela ukhulume. izingane zihlala kwanele musungeyisi wenza ukusabafa musungidakela yangidakela ngimpondo vele ngimpondo ke masengidingisile ingoba mina bengihlala nomama okay wathi umama akhalibhoteni wawashiya ekhenana okay lalela Sekuluma. ngiyaxoxa ke mina ukuthi ngoba ingane zihlala phakathi ekubeni bona abakaze bamthathe uma wale ngane bakhulume sisonke bakhulume naye sikhulume sonke sizwana uma wazo emese buyela ngakuthina
uthi ngeke umuzi kaMawudayisa ingane zami zizohlala. Okay. Abakazi kuba kuwethu uyavuma. Nayo inkinga So Ngifonele uma walezi ngane. ungangihlanyelwe la ngisho izolo mina ngimfonela uNomusa. Oba ngisabuyela kodwa mina. Ngibuyelela nje kuwena ngakutshela ngathi uNomusa uyangitshela abafo ngifonile waze wangatamba ucingo ngizafona ngisho nango-8 ngo-8 ebusuku ngabe ngithi ngifuna ukubuza ukuthi ubuyile Ithi na into yami ke sisi. Uma waleza ngane. Akakwazi ukukhuluma nalezi ngane ngoba lezi ngane le enye yazi ayishonelwe ingane wengekho ngisho emngcwabeni kamzukulu ngoba kwathiwa wabulala ingane yayo. Umbuzo wami ukuthi iyiphi inkulumo uma walezi ngane angayinqabela ukuthi ingane zakhe ziphume kulamuze kubeni engakhulumisani nazo ngoba lezi ngane zakabhekani nazo. Nabo labo futhi afonelani nabo ngoba bezwene bebodwa. Hayibo mina usisi uyaniphika usinina Masingamfonela manje Ngizamzama bafethu ukuluthihla ngothi yes ngoba izolo ngikhulumile simfonela. uyaphika Sitololo. uphikani Umona Simbuza ukuthi ngithanda ukukhuluma mamazi wena ukuluthihla ngothi udayisa umuzi wamavuma. uyaphika wena. ukayibona inamba yakhe yima ngukhombisa yima wangitshela Ngamtshela Sitololo. wangitshela ngase angithi Ayikwahle nina mana sikhuluma. Akakhuze le team enifike nayo. yima ngukhombisa khona uzobothi uNomusa ngimfonelile Igandayeke lezi ngane. yebo Nangoke siyamthola. Qala inhliziyo. Sisikaphileka. khona ngizobakhombisa ukuthi ngimfonelile Angizwa? Ya sila eGreenwood Park la sizingendaba yomuzi kuneyinkinga la kuneyingxushunxushu ngalendlela eyisimanga. Hayi sizingendlela okwenza ngakhona ngeke futhi size sazi njengoba ukade uthi wena ngolwesithathu uzoya kummeli uyozama ukuthi ulungise indaba yalomuzi wasekhaya mhlamba ngazi noma ngoba bahamba nabanye abafethu la mhlamba ngayichaza kuyena lo sisi lo ngoba umchazela inkinga lalela ke wesisi izwake sisi angithi njobe ngizweke ngilalela angithi ngesikhathi ngikhuluma nawe bese sivele sikhulumile noma kanokulunga ukuthi fanele sibonane namhlanje angithi sesihlangeneke nabo manje angithi bekufanele thina sisihlangane sodwa nje njengesesu sikaManakhuza sikaManzemande so njengamanje ngoba baye bafika nezingane zakho la and uyazi ukuthi ingane zakho zinjani ngeke singabi khona isiphithiphithi ubani ufike nengane zakhe ngithi mina njengamanje bafike nezingane zakho la yazi ke izingane lezo kufanele zona ngabe yisele ekhaya mina Wezwe phela bengidinga ngoba ngithi ngicela ukuxhumanisa nephoyisa elilodwa makukhona iphoyisa la ngikhuluma nalo ngoba bathethe sondeleni Okay. ngitshela ngifike kuthini kumina Sawubona sisi njani? yebo ngane yami unjani kana Ngiyaphila njani? hayi lo Jehova siyaphila nathi Okay, ngizokudedela ukuthi uchaze mama into esiyitholayo la sithola ukuthi udadewenu omunye uma kanokulunga uthi yena akahambisani nokuthi udayisa umuzi. Ufakazisa nokuthi nawe ngokunjalo awuhambisani nalokho. So abafowethu ngapha bayakuveza ukuthi ukhombisa ukungabi nankinga noma usohlangothini lwabo ukuthi udayisa umuzi. Selithi ke elami Okay ngizokutshela mase ngicedile. Selithi ke elami ake singamkhulumeli ake sizwe yena ezikhulumela ukuthi uthini ngoba uthi uma kanokulunga uze afike nabantwana bakho yingoba ubefuna kubo itayitela. Usho kanjalo so sengithi ke angikunikeza ithuba ke ukuthi ngizwe uhlangothi lwakho yebo sengiqedile. umfonele lo mfana lo okhulisa noPrince isho Yebo. ngoba lento isibe nomshikashiko omude beka indlela udayisa be yabo nje ngibacela ukuthi uma wathi indlela kayidayisa okay ke asifayile ngiyayizwa bengifuna ukuyidayisela ini ebami mntanami lithi uThenefone ngempela abalindeke manje ngoba umshikashiko wabo usube ehlulile mina ngimdala vele kunabo Yebo.
mina engimdala engigugele ekhaya ngikamila ngikhe ekhaya lokhu ingane lezo izona ebefonela ikhaya ngomthetho umndeni kamama siya ku-master office SCR. Yes. Impendulo bona bazothola iy'ngongo lesine umfowethu ngimtshelile ngathi manje abayeke badedele mina bona bazoya lapha ku-master office belelezile. Okay. Usheriff uzokhupha nje ngolwesine noma olwesihlanu. Alright. Mnganami bona bama balingene ukuthi ngenze njani ngoba bona sebethi bayacabanga benza konke mina ngithuka angikhulumi lutho. Okay. Kodwa laba babafana abeke bame balingene ngoba ngayisaba umnandi manje. Okay. Izindlu ophethe ukuthi le ndlu yadayisa or noma ayidayisi kumele ukuthi iphume yalaba sendlini banikelwe incwadi ummeli yangithi. Okay. Mntana manginawo nje amathi mina ngolwesithathu ngizobe nginawo ummeli lapha ngiyokhuluma lolo daba ngoba ngake ngaye ngabona ngivele ngoba ngumuntu abambuyisele ekaleni abangikho umdala ngane ngwa-63 na-61 na-62 kodwa manje ngithola ukuthi-ke ayisasha manje into ebebenza abadedeli mina-ke manje umnyeli ophethe lonke nempilo yethu kama. Kulungile-ke mamazi kuzwakele. Ngicela ubatshele nje ukuthi abagoduke bashayisa phansi impendulo bazothola ngolesine. Okay, bayizwele bonke siyabonga. Amen. Ngiphofe kubuke isoshalari nawe ntwana. Siyabonga kakhulu ma. Cemela mfowethu. Ake ngicabanga ukuthi nizwele bafowethu ukuthi uthe uzoyihandlisha kanjani yena njengotade wenu omdala. Usho njalo-ke sisinamini Nawo umbuzo wami-ke before iphele indaba. What if uyafika laphana okay uthi noma uzawudayisa kwenziwa njani? Uyodayiswa phela sobe sesisonke njalo. Ilibonile kudaba lwabambukeli ngasekhaya bezibikela kabanzi noma bezama ukukhulumisana kwasho khona ukuthi imimoya iphezulu akufikeki kwisixazululo. Namhlanje sola umndeni wakwaShezi obangikhaya noma ugogo wasale nendlu eseCorrie Heights so washiya abazukulu bakhe amadodana akhe-ke athi udayisa umuzi kodwa amadodakazi athi ukwazi ukudayisa umuzi ngoba umama wayeshile laba bazukulu ekhaya wathi akusale bona ekhaya. 2 sithola ukuthi bavalwa ukuthi bekwazi ukuya ekhaya likwamaphumulo njengamanje bazoyithola bengabantu abangenayo indawo yokuhlala uma ngadayiseka lo muzi. Imimoya iphezulu asazi ukuthi kuyokwenzakalani kodwa simbongela kakhulu noma simshayile izandla usisi wabo omdala okunguye omdala kunabo bonke othe njengoba seluna ehlulile lolu daba ukulidingida ninonke wozani kimi ninginikele noma nikubeke ezandleni zami mina ngizoya enkantolo sekuyoba yiyona inkantolo eyosinikeza umhlathandlela ukuthi iyadayiseka yini indlu kagogo noma ayidayiseki kodwa inkinga inkulu kulo wamndeni ngoba kugcine kuphoswana ngamagama okwakho-ke ukuthi uhlale nami ukuze mangibuya noma mase ngiyitholile ifeedback yasenkantolo bese ngiza kuwe ngizokutshela ukuthi kuhambe kanjani odabeni lwakaShezi. Yenza njena-ke mbukeli hamba nami usho kanye nami uthi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.